unyaka ivideo yokuqala le ya 2025 but ngifuna ukukhuluma nentwana yami ekhona njengoba kuqala unyaka ela ngifuna ukukhuluma nawe ngazi ukuthi ngizokumotivate ngifuna nje ukukhuluma into eserious ne straightforward kungenzeka ukuthi ubufunda ama results azothi mayebuya angakulekeleli ukuthi uhambe e-university kwenza ukuthi ubufunda ama results akulekele uthole ngangena e-university kodwa futhi at the same time kube nezinye izinto ezikushaya ngenza ukuthi ubuhlele ekhaya iminyaka yonke lesesibuya kuyona usubala iminyaka njalo unyaka nonyaka uyashisa abantu abasha ngenza ukuthi siwafunda futhi waqeda ukhala ngento efana isipana sikho asitholakali ngicela ke manje ube sober ngifuna le video ngiyenza amabomu namhlanje because ngifuna ngoJanuary ingqondo seyisukile ezintweni eziningi ngifuna nje ube sober kulento isikhathi sokudlala siphelile ukusukume ke manje ngiyaunderstand into ezikhulunywa ngazo ku social media imisebenzi ayitholakali sifundile siqashiwe sengihlala ekhaya iminyaka nani no esibulale leyo nto ke manje senze njani ukulwa naleyo nto enjalo umuntu omusha ngasekhaya kunobhuti omaziyo oshiselayo ofaka amasango lento esiphila isezokusebenzela ofaka amasango oshiselayo singabheja imali nabo ngasekhaya bakhona bafowethu lakhiza lakhamezelo ozuma oTetu obani sinabo bakuthiwa nje bayashisela angeke ufike kulabo bantu ubafica besebenza bese uzucela ukubabambisa ngikhuluma intwana eright ugezile nje uclean uthi ngicela ukunibambisa ngoba ngifuna ukuba nolwazi kulento eniyenzayo uhambe nabo beyolifaka isango angeke basibaxoshe labo bantu vele usuku uliqeda uhlele ekhaya ungenzi lutho manje ukuqeda usuku unento ozoyenza yini into ephuphisa umuntu empilweni ukuthi ungayitholi into ezokwenza ukuthi ugeze zonke insuku kumele uyithole into ezokwenza ukuthi mawuvuka ekseni uhambe ugeze uhambe okwenza lento ubuye entambama ugeze ngeke uzuphuphe mawungenza njalo ngisho abekuthiwa uvolunteer vele wena ubuhlala ngithi ekhaya unyaka wonke ungatholi ngisho isenti go there thola into ezokwenza leyo lento ikusiza ngani ikusiza ukuthi kufundisa izinto eziningi kunobaba bakhanda imoto ngasekhaya omechanic go there ubabuza ukuthi imoto ishintshwa kanjani amafutha sipanela lesi ibattery khishwa ngospanel number 10 u12 odingeka uma kwenzeka kanje lezo zinto ezinjalo impilo esikuyona manje bafethu sekusurvivor izinja zegame akusasurvive indaba yokubuntekenteke isikole siyafuneka kodwa manje uma ukuthi asisebenzi uzokwenza njani uzobumuntu ozobuka abantu so ngifuna ukuya lapho hamba manje ingene intweni musukusala mfethu uma befika benza izinto hamba lapha bashiselayo hamba nabo uyofaka nabo amasango bengaholelile benjalo iskill ozosithola ulwazi ozolala unalo ekupheleni kwenyanga luzobe lingasafani nomuntu ongakaza aphuma ekhaya hamba uzame bevuka bephuma eindaweni icompany thizeni ngeke mina ngiyagaranta ngalokho ngeke uze uxoshwe abantu ufica abantu begeza imoto uthi wena ucela ukulekelela hayi angazi uyangizwa angikhulumeli manje ukuqashwa ngithi ngikhulumela ukuthi asihambe siyofuna iexperience siyifuna ngani siyifuna ngodlisi siyifuna ngenkani ngihlezi ngihle ukuthi imisebenzi engiyenzayo neexperience yayo kodwa akaze ngiyifundele yonke lemisebenzi engiyenza ngaze ngiyifundele ngingene ngenkani ngafuna iskill ngenkani kodwa inkani enjani inkani yokuthi ngiyingane right mangifika kuleyo ndawo uma ngifika nje umuntu evula ingqongqoze sangweni uyabona ukuthi ingane le edinga ukuthola ulwazi ngoba lento kuba umuntu omusha ozohlala ekhaya abuko Desmond Dube neclinical life usuku lonke ngiyakutshela mfowethu uzobona kuphela u10 years kungekho skill ositholile ingekho into eyifundile makunomama obhaka amakhekhe bhaka naye makunomama ophume ukwenza ideko hamba umwashisa mabebuya ukusebenza ideko emcimbini thizeni babuya lezo zitsha idinga ukwashwa ziphiniselwe ngendlela kode uhambe uthole ama experiences angafani abafowethu oDida Black laba ngoba ngikhuluma la ngaphambili bayazi mina ngifelwa imoto emgwaqeni ipanela ngizazi zonke ukuthi udinga ku12 makunje udinga ku10 makunje udinga ku13 lezo zinto angaze ngiyiko ifundela ndawo wena ozozenza so into engifundisa kuyona manje ukuba ipantsula lento ukuba nempilo oqanisa umele ube nempilo eprogrammiwe nje ukuthi wena njengomuntu omusha komele wenze kanje thatha nanoma yini experience izokulekelela uzokwenza izinto kodwa lezo zinto ngicela ukukutshela interview yazo uyiphasa ngentelulu uyiphasa ngokuthi ufike umuntu opresentable phambi kwabantu mawufika uyingane ebonakala lengane ingane ifuna ukuzofunda la ekhaya ngoba sakhe whethu intombazana ukuthi ithile khishwa kanjani emotweni uma kuservice imoto amafutha akhishwa la afakwa la leso skill ngiyakutshela ngelindanga ngozwa ngawo usungitshela ukuthi sengiphila ngaso lesi skill isona lesi skill esengibeka ngaso sinke etafuleni isona lesi skill esesingezesa umuntu kodwa mawusazoba choose usazocabanga uzolinda imisebenzi hayi mfana ngiyakuphikisa
service awukho umsebenzi wokunokhela konke uyokuthola along the way okunye ukufunda usendleleni wenza lento obuyibuka ngazuthi idelelekile ikwenze wazi abanye abantu uyofika emzini womuntu uthi uyofaka isango khona la ufaka khona isango bagcine bekubuza ukuthi yini enye okwazi ukuyenza bese ukwazi ukuthi uthole kodwa mawusezocabanga ukuthi kuzomela choose me kudilwa yabo manje ibhale nje iCV kodwa umsebenzi wokuqala ozowuthola uzoyitholela wena ngeCV yakho ozozakhela nokuthi ube exposed kwezinye zezinto indaba yokulokho uyitshela ngoba uzoba nenkinga kuzophela iminyaka uphile ngaphansi kwengcindezi uphile impilo yamanga imali uyayidinga iexperience uyayidinga iskill uyasidinga sikhona ke malokishini semakhaya kuphi look around ikhonto eyenziwayo ngakini okathi mawufika khona bangakuxoshi kuyona kodwa ke ngihambe bye bye.